Emsakazweni Ukhozi FM. Yebo ngibingelele kakhulu emsakazweni Ukhozi FM DK yimi ngike ngamahlalela umfo wamakalibhoti la enquthu. Hey mfowethu uyaphila kodwa? Hayi ngiyaphila futhi umdala njani mina? Ngiyaphila mfethu phela sesikwazi kumabona kude. Hayi nakhona nje la ngiyatholakala mfowethu ngiyatholakala impela noma kuphi. Ngiyahamba nangenyawo futhi ngumuntu nje ongasabi ukwenza noma yini. Ngiyahamba nangenyawo awusuka limadoda. Ngiyahamba nangenyawo nje emgaqweni ngihlangana nabantu kamnandi. Mfethu cha siyabonga ukuthi uzuqhubeka uzehlise mfethu noma izimo zikuphakamisa. Kodwa ngaphambi singene odabeni esikhuluma ngalo namhlanje labantwana zwile ukuthi nabantwana wena bawu16 sizoyibhekisisa le ndaba. Kodwa mhlambe lasibeke esithombeni umuntu ongenzeka ukuthi uyayifuna ukuthi kambe ungigubani engamtholi kahle. Yebo ungika umfana waNdlovu enquthu ucula uMaskandi onegroup okuthiwa abangani bakhe enye ungika bese ephinda abe indoda yesithembu lapha yana ohlelweni oshayela umusa umseleku lapha umzansi magic 161 okuthiwa umnakwethu. Cha mfethu siyabonga kakhulu isithombe sesiyakhanya abantu sebabona sikhuluma ngobani lapha. Kodwa mfethu manje siyafuna ukungena kule ndaba siyibhekisise kuyona esikhuluma ngayo namhlanje. Mfethu kuyavela ukuthi wena mesikhuluma ngabantwana ubaba futhi ubaba wengane ezingu16. Asiqale nje lapho ukuze nomuntu ezwe ekhaya iqiniso lelo. Iqiniso lelo BK ingane nginazo mina zo16 kunabafana abawu11 namantombazane awu4 bese kuthi lona yedwa umfana wadlula. So uma uthi bawu16 ubala naye lo ngasekho ngoba phela ngokwesintu umuntu akapheli. Umuntu yebo kunjalo ukhona ngokwesintu phela uyabalwa naye njengomuntu wazalwa naye wakhula ngoba wayeneminyaka emithathu ngesikhathi ehamba. Njengoba unengane ezu16 kukhona la wenyeza khona mhlawumbe ukuthi ungenza iphutha mhlawumbe ayi ngiyasaba nokuthi abantu bezwe. Cha lutho akukho la nginyeza khona futhi ngisafuna ukuthi zande nje kahle kahle isifiso sami ukuthi zibe 20. Hawu uyaqhubeka? Ngisafuna ukuqhubeka impela ngoba lapha ekhaya kithi sonke nje ekhaya kithi sinengane eziningi hayi ukuthi mina ngedwa ubaba nje thina wazala ku27 enzalo ubaba eyedwa. Manje akwenzeki ukuthi izingane zasebafana zizale izingane engekho engadluli 10. Mina nje ezami zo16 umfowethu omunye nawo nezakhe ongama omncane okugcina kwethu unengane lapha ezilako 7 8. Izeke ngingasazi kahle kodwa ke vele ngendlela nje umuntu wakithi omkhulu ngakhona nathi sinengane eziningi mangabe nje kuhlatha inkomo lapha ekhaya esathi weyodwa kuhlatha inkomo noma nga3 akwenzeki kuhlatha inkomo yodwa ngoba abantu baningi ifamily leqala. Mfethu so ekhaya nje kini kaNdlovu mfethu hayi impela ni Ndlovu kuloshuni okuzala mfethu anamahlo hayi phela mina nje anginawo amahloni ngokuthi nginazi izingane zami zikhona nje eziningi ngihlala nazo ezinye lezibomama bazo ngoba angikhokhile kweminye imizi okumele ngikhokhele izingane ngizokwazi ukuthi nami ngihlale nazo kodwa nje esekhaya zikhona phela ziyafika eshumini engikwazi ukuhlala nazo. Kodwa ngiyafuna ukubheka ukuthi mawuthi kenye zikoma bazo mhlambe akukunikeza inkinga akukho la kugcina uyisola khona ukuthi kunengane engekho ekhaya ihlala noma wazo mhlambe kuba nenkinga kuba bahlala bekhulume ngobaby mama drama ukuthi useyafona kwenzeka lokho akukuhlumezi lokho. Khona kuyenzeka kube khona obaby mama abafuna ukuthi thatheni ngize ngikhokhe kathathu kuye yedwa wathi uyazi ukuthi baningi abantu banabantwana ngokuhlukana kodwa ngimene nje ngokuthi mina ngisho ukuthi lokho akushilo ngiyakwenza mangabe udinga imali yokwenza ethile ngiyayenza uma ngabe udinga imali yokuthengela izingane kwesinye isikhathi ngiyayithatha izingane ngingakini ngihambe nazo ngiyothenga ibe right iphinde ngiphinde kuseleke yena ngoba anginalo ilunga lokuthi ngihlale nazo ngoba ngakakhokhi nje emakubo wakhe emakhaya omawakhe. Usakhumbula ukuthi wawuneminyaka emingaki kodwa uthola ingane yokuqala? Angikhumbuli ukuthi ngangineminyaka emingaki kodwa kwakungo2000 isikhathi ngithola ingane yokuqala ingane yami yokuqala yango2000 intombazane i-firstborn bese kuthi lena yesibili yango2004 enye 2006 kanjalo ke kuze kube 2021 ke namanje nginayo encane. Ingakanani le ncane ngoba leka 21 siyabala manje imath lithi yahlangana ekhanda siyabona ila kuma 20s le ncane yona le ncane enginayo yazalwa ngoJanuary nge10.
Okay, cha mfethu into engithanda ukuthi uyawazi ama birthday engadi zakho. Mhlawumbe le yokuqala neyokugcina. Ukuthi nginobudlelwano obukhulu nazo. Into eyinkinga nje ukuthi kukhona eziwu2 engazi ukuthi ikuphi ngoba ngadibela nama address wabazali bakhe ndawo mabazi. Eyodwa nje uma wayo wadlula emhlabeni. Mangabe edlula uma wayo emhlabeni yayisala nabazali bamawayo manje angisazi ukuthi indawo. Ibona ke ile engakwazi ukuyithola bese kuthenye khona zalo omunye usisi esadibona nje naye khona eGoli wasewamaphumulo. Bafowethu. Manje ngizamboni yena mhlawumbe ngidenge ukuthi ngoba umuntu obonakala mhlawumbe ngokusengifonele ukuthi ingane ilambile sonke lesikhathi kuye bese ngisho ukuthi hayi ukuthi nawe ngisakuboni. Ngithuswe indlela obeka ngayo emawuthi hayi ukhona umunye kodwa sadukelana nje la eLokuzaneni emqondo nomunye umuntu kusekufika ukuthi hayi ibhizi lensizwe. Cha mina engingakusho nje ngimakuza ngokuthi ingane zami zonke nginomdlelwane nazo ayikho engazi ukuthi izalweni ayikho futhi engazi ukuthi makuyibirthday yayo ngoba noma bayangikhumbula emakuthi ingane enye yazo izobe ne-birthday bayangikhumbuza ngi-attende futhi ngenze yonke into efanele ngazo nayenza. So kusho ukuthi ingane zakho zonke supporter ayikho ingane yakho ngathi iyasokola uzama ngokusemandleni njengobaba ukuthi ingane zakho ayiphile impilo noma ngesithi ukuthi impilo phele phezulu noma enjani kodwa nje ayikho ingane yakho ngathi iyasokola ukhona uphile. Cha yona ayikho ingane yami ngathi iyasokola ngaphandle kwazoko lezi engazi ukuthi ziyiphile zizukuthuka. Yizo ke ngeke engasho ukuthi lezo bezikhathi ngenzeka ziyasokola la ekhona ngenzeka zi-right la ekhona ngoba angazi ukuthi uma babazi uma wayo lona yodwa ukuphi nendawo kodwa lenenye uma wayo washona isala nabazali bama wayo manje angisawazi umuntu wakubula ukhona la eGoli kodwa ekhaya kubo wayo ekhaya eKZN ngiyazi kubo wayo ngiyakhona ukuthi kufinyelele khona. Okay ngifuna ukubheka wengiga ngoba isikhathi esiningi siyasikhuluma ukuthi siphile esikhathini la khona kunezifo o-HIV and AIDS njalo kuthiwa asiprotect sisebenzisa amajazi omkhwenyana njalo wena lokho mhlambe ungathini khona mhlambe ungasho ukuthi zikhona ingane wake wayithola kodwa lengane uyithola nje wawungaqondile mhlambe kwaba iphutha ukuthi lengane igcinisa ikhona kodwa wasiyamukela ngoba nakho ingane phela isifikile. Ngokwami ingane enginazo ngitshela ukuthi labo bantu engishadana nabo mhlawumbe abazala lezi ngane kuzobe makulu. Kusho ukuthi kusuke ukuphetha kwama relationship. Ngithola ukuthi ngithi sengitshela ukuthi ngifelile ngithi kuzobe unkosikazi ke manje lo. Bese kuba khona lokho kuphazamisayo wathi vele sesizingane mhlawumbe agcine sehambile. Ingase ngalendlela engishele ngayo engathi yenzeka ngephuthu ukuthi bekhona ngoba isikhathini esiningi bengilokhu ngibheka ngizama kuma relationship ngithi khonto bazobe okosikazi until ngibe nalawo enginabo-ke manje abawu2 esengibonayo ukuthi basitebulile labo kuyabonakala ukuthi hayi kuzoba omakoti ngempela. Uma ngasho nje kukhona omunye umama wengane zami onengane zami eziwu5 oyi1 ngoba onengane zami eziwu5 oyedwa kusho ukuthi ngase ngihlelile ukuthi inkosikazi kwase kuba khona lokho-ke kuba khona-ke ezidlelaneni mangabe nihlangane nomuntu kube zigcine zihlukana kodwa nje ayikho ingane engathi yaba imistake. Okay phela siyazi emzini abantu khona abantu abakuthiwa ingane uthi ugcino bese kuthi ugcino nci ngoba emva kagcino kuyaqhamuka enye ingane futhi so wena ke vele usaqhubeka ubheke lapha ku20 kodwa ngiyafuna ukubheka nje amagamazo ukuthi ungakwazi ukusitshela wona ewu16 nokuthi mhlambe wena oqambana noma usulekelele lo mama. Isikhathi esiningi kuba yimi ngiqambayo yabona nje eyokuqala indodakazi yami ngomfundo umfana olandela lapho uMalibongo omunye uNtakanipho osithathu omunye ubu4 bese kuba lo wadlikayo lo kwakufanele kube khona ubani kuba ubandile bafo inetwork yakhe iyabaleka gcinela kubandile.
Babi ni network uthi uyazondla lezi ngane ngathi ingane azikho hey black kodwa hayi network ibaleke manje bafo uthi ngikadayi lokhu uzani network lapha isifuna ukubaleka beseza amagama agcine nje lapha kubandile. Okay, network ithanda ukuthi ingabisabihle kahle besifisa ukuthi sithole ukuthi ngabe ke amagama akwazi ukuyiqamba kumbe ukwasha amagama isuka phezulu ehle nawe azazofika lapha ke ku16 kodwa ngiyathanda ngoba idlela lenza ngayo futhi uthi uyena oyiqambelayo ngoba abanye abantu uthola basaqambe nokuqamba leyo kuqamba nje ukhona osephethe kulo department ukuthi ingane uthothi sizoqanjwa khona engicabanga ukuthi ke mhlawumbe ayike. Alright kulungile sathole 5 kodwa kusemqoka. Okay ake sithole ama VNs la size ukuthi bathini baqhubeka abantu baPaul nesephazamisekile ngenxa network so buya ke nasitholela amagama bese sivalelisa ke ndodana amadoda ngigafowethu sesukhona. Hayi ngikhona futhi sengirayithi la network yami ukuthi bengisibhaqweni sengimile manje. Mfethu besashaya itifiketi amagama engane babagcine lapha ku number 6. Ubandile ngithi. Okay bese kuba umpumelelo umfana futhi kube omunye amlamayo usamukelo bese kuba aphile bese kuba aphile bese kuba unoxolo intobazane bese kuba unombuso bese kuba urithabile umzambiza ngorithabile waqala uma wakhena uma umsuthu. Bese kuba ke intombazane esekhaya ezalo makhumalo lo enginaye manje la onkosikazi ohlele ekhaya. Yep. Ekuthiwa usithokozile uyena ogcina isithokozile ozalo makhumalo bangezo omunye olanyoma kumakhumalo futhi makhumalo nabo bathathu usanele nosithokozile nomcebo hey madoda abamakhumalo la bese kuzoba usitebi zalo makhanyile umamncane loyo komakhosi bami lo ebenginaye lapha eTV makhanyile uma kasicebile. Hey mfowethu angazi kodwa mhlawumbe uzofuna ukubheka ukuthi nje isimo sinjena mfowethu esomnotho kodwa uyakwazi ukuthi ubondle kahle mfowethu angizima awukhala ufuna ukuthwaliswa. Cha kunzima khona ngoba phela imali ayineli sifuthi ayineli njengami njengoba ngibuye ngibe umculi waMaskandi niyazi ukuthi siba nenkinga ukuthi uhulumeni mayevale izwe asikhona ukusebenza ndawo. Ngihlahla ke mina khona imisebenzi enginayo engayihlelela nje yona nekhampani yama security enginayo esebenzayo engikwazi ukuthola imali. Kukhona amabhilidi engisebenza kuona esiwa-ona nabanye abelungu ezigroup zami. So nje ngiyazama ukuthi ingane zami ngiyi-afford. Hey mfowethu siyabonga kakhulu mfowethu ukuthi uphumela obala ngempilo yakho kuningi esikufundayo kodwa sikuthande kakhulu lokho ukuthi wena izingane zakho nazo futhi izingane zakho uyakwazi ukuthi uyimele uzondle uzazi ngisho amagama azo kusho ukuthi ubaba ngempela ngesilungu esingathi uresponsible so awuvetananga nje wenzisa kwenyoka ngitheme ngizumshenge ekhuluma laphana ngama spice ngesonto ekhuluma ngenyoka eveli izalisa ishiye kanjalo so igcinisi yakha umphakathi wezingane ezikhula zidiniwe ekhule zinenga zingamanzi so wena uthi ukhona uhleze empilweni engane zakho ziyakwazi